Jakala leyo nto sanibonani kuphi nakuphi lafunya khona lombuso njamanje ubingelane ke umathinda Cubstones umqomela amehla kabanyezi baqomela imali uthi uwazi kanye wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicethonze kulungile upress on subscribe button lapha na ushare uphinde comment ukhuluma konke uma usubscribe ayikho imali yakhe ihamba kodwa ke usuwenzela ukuthi ube wena oqala uthola notification uma ke sikufakela ivideo yakho phambili kuyona iGuluva TV ngane zawethu edila nezindaba ne-exclusive podcast fisa ukusho ukuthi ke exclusive podcast iyeza and izoniphathela amaciko amaningi kakhulu enwaziyo nenwathandayo futhi kodwa ke angakaze alithola ithuba lokuthi aveze ngempilo yawo noma aveze ireality ayiphilayo ngaphandle. Baningi kakhulu abaculi abakhuluma izinto ezisile ku social media kodwa ke izinto zabo zizitsho ngoba into ihamba ngoqhawe lami. Inkulu ndaba inombuso wamaciko podcast season 2 uyabuya ngane zawethu posted ugezani laphana I think 2 weeks back lapha khona ke esho ukuthi umbuso wamaciko season 2 uyabuya. Umbuzo wami uthi ke umbuso wamaciko usebenza kanjani kahle ya ama podcast ujwayele ukuthi podcast kodwa uma kuvela noma uma ubukisisa kahle upromota ingoma kazwelonke uphinde futhi upromote umcimbi umbuso wamaciko. Uzokhumbula ukuthi amaciko ayelapha emcimbini lo obizwa ngombuso wamaciko. I think it's a festival or show umcimbi lo osuku nensizwa laphana umfo wamapholoba umcimbi lwana obamkhulu kakhulu kodwa ke sithuke sekuvezwa ipodcast ethi umbuso wamaciko lapha khona ke suyididiyelwe ugezani umfowadlu awusiswana madoda insizwa lapha isebenzisana nabaculi abaningi kodwa ke kulokho okudlula ngoba useason 1 kwaba nezinkulumo eziningi kakhulu kwaba nokuphambana kwabantu indlela abakhuluma ngayo ngento nje eziningi ukuthi ke kwakucosa igcokama noma igcokama lalinganikezwe ithuba inkulumo nje eziningi zayigweda sakuphikisa ngegcokama elisha. Njengamanje bakhulumile abantu kwathiwa mawuthi uyabuya umbuso wamaciko siyacela ukuthi ungayenzi le nto. Uzokhumbula ukuthi ke igcokama lathi umuntu olwisisikhova bayamnyanya abantu ke bashayana leyo nto ukuthi ke umuntu olwisisikhova bayamnyanya abantu. Kuyathanda kakhulu insizwa yamaphora laphana ugay umfowangcobe phendula imibuzo eminingi eqhamuka kubantu ephinde eyithulele isikhathi. Ngiyakhumbula nje nyakenye waze wathi uma kuukuthi wena ufisa ukuthi kuqashwe igcokama elisha waye ungenza umcimbi wakho uqashe igcokama elisha nabaculi abathandayo. Iposter kodwa yabhaleka yathi ngake ngahamba komunye umcimbi ngafica abaculi abaningi bengaqashiwe noma abaculi engibathandayo bengaqashiwe. Into engayenza ngenze owami umcimbi ngaqasha labaculi ekade bengaqashiwe. Kwakuyinkulumo leyo ephendulela imibuzo eminingi ukuthi ke igcokama elisha kahle ithini into yalo ngempela nibangani nalo. Uzokhumbula ke ukuthi igcokama elisha lalwiswa kakhulu ngale podcast la ngabizwa ingoma kazolonke la ngabizwa umbuso wamaciko kwaze kwanegama elithi abaculi abazoya welcome back welcoming home yini home bani le eyayenziwa igcokama elisha libuya phesha kwelwandle kwathiwa abaculi abazoya khona ngeke beze beqashwe lapha ke kumbuso wamaciko. Uzokhumbula ukuthi kwaba nevideo trenda kakhulu yakhe ke ungizwe laphana umfo kaMchunu esho ukuthi ugezani uthola ithenda ke yokufona ukuthi hello uJavu ngikhuluma naye mangabe kuthiwa ngisho ukuthi umuke waya laphana emcimbini igcokama elisha ungezi kumbuso wamaciko yabo ungizwe ke wayethulele ndawo wahleka wathi amadoda uthola ithenda yonke leyo nto ugezani umfowadludla. Ngane zawethu zabaningi inkulumo ezikhulunywa mayelana nale nto kodwa ke siyafisa ukuthi sizuvulo lakho mayelana nombuso wamaciko ukuthi njengoba ubuyile wena ufisa ukuthi ukwenzele kanjani. Mina into engifisa ukuthi usenzele yona umbuso wamaciko ukuthi ushintshele i-host umphathi wohlelo lo kwakubani uzama I think kwakuzama obani la nje wagcina eqanjwa amagama ezici ongenzeka ukuthi noma wayinikezwe script kodwa uma uMC awunikezwa iscript uyabuza imibuzo ekumele uyibuza ama-artist. Ngiyakhumbula nje kubizwe uPholo nobani khona lo munye umfo oculayo babebiziwe laphana waze wathi lo mfo mina into ebengizele waseLady Smith mangikhumbula kahle wasemnambithi mina into ebengizele la ukuzokhuluma ngegama lami
Hhayi ukuthi ngilokhu ngibuzwa ngumuntu engangisebenza naye, kwathi uyabona nje waze wambengceza-ke. Hhayi, kwamnandi kanje ya. So uma uthi unikeza script lwasisi, uzakwazi ukuthi a-accommodate zonke iy'ndawo, noma akwazi ukuthi abambisane nabantu, aphinde abambisane nabaphathi bakhe. Akazame ukuthi angagxili ekuthenini ulalela abaphathi ukuthi bathini, ngoba yena usebenzela i-industry, akasebenzeli abaphathi kuphela. Abaphathi bangamholela, kodwa-ke i-industry mangabe ingamthandisisi kahle, kuzohlala lokho abaphathi behlale bemthanda yena kodwa. Akashintshe i-script or kushintshwe yena, yabo. Uma kuwukuthi attitude yakhe akushintshwe yena, uma kuwukuthi script akushintshwe i-script. Umuntu engifisa ukuthi anikezwe ithuba futhi kakhulu uMashudula, lo wavezwa nje kancane laphana. Hhayi, Mthobisithola, hhayi, siyabonga. Hhayi ukuthi kunento etheni, wasuke wezwa ngumtatheli kakhulu. Siyabonga nje uMthobisithola, angezi laphana, noma bembize nje, yabo. Kodwa-ke hhayi, ngeke uze ubajaje abantu ngento yabo, kodwa siyafisa ukuthi sizwe nawe ukuthi wena ufisa ukuthi bayekeni babuyise ini lapha kuMbuso Wamaciko. Inkundaba noMbuso Wamaciko season 2, lapha khona-ke sididiyelwe uGezani Mfokadludla. Uzokhumbula ngane zakwethu ukuthi laphana umcimbi khuphuka nezakho ngeyi-29 zawo-ke u-April. Yathengwa amathikithi VIP General, uvotela abaculi bakho bathanda. Uzokhumbula ukuthi igcwama elisha likhona laphana kwi-competition yabo-ke abalandeli, kanye-ke nayo uKhuzani nezechalaha nabanye abaningi esingabala khona. Inkosi yamagcwama sibale uduma kahle, sibale abaculi abafaniswa noGantsheni khona laphana-ke emcimbini khuphuka nezakho. Topic yethu namhlanje bikhuluma ngayo-ke indaba laphana-ke ukuthi uMbuso Wamaciko njengoba ubuya season 2, wena ufisa ukuthi uyekeni, ufisa ukuthi uwenzele ini, ukuze-ke ukwazi ukuthi nawe uthi uma ubona le video wazi ukuthi-ke iy'celo zabalandeli zithe zathi. Siyazi ukuthi-ke besingake silithole ithuba elifana nalelo, kodwa-ke siyazi ukuthi uMbuso Wamaciko naboGezani bayawabuka amavidiyo lawa esiwaphostayo. Okungenzeka ukuthi kukubeka ethubeni lokuthi into ofisa ukuthi yenzeke laphana-ke kuMbuso Wamaciko igcine yenzeka ngampela, ngoba-ke bezwe uvo lakho. Ngakho ngilandela ukuxhumana beke uTikTok, uFacebook, beke uInstagram, buye wona-ke uTwitter. Ngiyathuthiza ngane zakwethu. Uthola yena-ke u@Mathinte Cebisa noma uthi @Guluva TV. Uma ungilandela lapha kuFacebook uthi @Mathinte Cebisa noma uthi @Thuthukani Dludla. Ukwazi ukuthi uthole mina lapha-ke ngitholela zonke ezakhe iy'ndaba ey'shisayo. Ungakhohlwa-ke ukungifollowa lapha ku-TikTok uthi @Guluva TV noma uthi @Mathinte Cebisa. Lapha khona-ke kuvela lona-ke iy'nhlelo esiba nazo ey'hlukahlukene. Usiqiniseko kwayithinta yona le ndaba yayo-ke ukuthi awubuye uMbuso Wamaciko, bekumnandi, bekunama-jokes ngendlela eyisimanga. Kanti-ke uMbuso Wamaciko mina engingakusho ukuthi-ke ubusinikeza i-content njengabantu abaphakamisa noma baphusha iy'ndaba kakhulu. Besilithola ithuba lokuthi-ke sikhulume laphana-ke ngezinto ezenzeke kuwona uMbuso Wamaciko. Uzokhumbula ukuthi akuyona i-podcast yabo, kodwa i-podcast yabantu, i-podcast yezwe. Ayibuye ukuze ikwazi ukuthi isibeke ebalazweni futhi. Siyabonga-ke uyena-ke uMathinte Cebisa, intombi zomqomela amehla akhe abanye zibaqomela imali ukuthi bowazi sangoma sayisikho mvuleni nefico social ngayitshela ukuthi umntwana umuntu onqomela ngomba ukutshelana razi, kanti ubaba ngizala emgogodweni nalo emshaya sangoma ngakusazovula mahlamba walingana udade wami lezi bayilingana wayokana kamkhanazi ngane zakwethu umshaya sangoma ngakusazovulaphi. Hayi, ngangizala insizwa kodwa ngane zakwethu ungakhohlwa ukusubscribe, share, uphinde comment, ukhuluma konke. Uma usubscribe ayikho imali yakhe ehamba, kodwa senza ukuthi kube win oqala uthole notification uma sikufakela ivideo ehamba phambili. Ungakhohlwa ungilandele inkundla zokuxhumana, uphinde ushare, uphinde comment, okhuluma konke kuzo zonke lezi ndawo. Siyabonga. Mina-ke ngibambe kwivideo.